njengamanje sila emakethe khona la eMgungundlovu sisuka lapha kuMgungundlovu FM sisemgaqweni ke noma senje siseyidladini zala eMgungundlovu. Into esizoyenza ke la namhlanje, as everyone knows ukuthi ngosuku lwangoLesihlanu sizobe sine holiday esilibiza ngokuthi ke i-Human Rights Day. So into esithe sacabanga ukuthi siyenze ezoMgungundlovu FM 107.6 FM ukuthi ke siphume sihambele nje abantu bethu sesizwe ukuthi do they have any clue or any knowledge as to ukuthi yini kahle kahle i-human rights. So we're going to be asking about 10 questions bazowaphendula just ukuthola nje ukuthi abantu baya understand ukuthi leli holiday esiya kulona ngoLesihlanu limayelana nani futhi lichazana. So into eyenzakalayo ke njengamanje nginabafowethu ababili la bazophendula kanye kanye one by one so ngokuthi ubani usho yipi answer mabevumelana ngayo bavumelana ngayo. But firstly ngizoqala ngokuthi ke ngiba introduce bazisho nje amagama mfaka kithi uba igama nokuthi indawo suka kuyona. Khumbulani Masikane. Uthona Masikane. Awu ngiphethe uMasikane ke la ngeke kuze kuhluka ngeke kumndeni ke uhluleke kumndeni ziphethe zibambeni zelamani. So njengoba ngishilo ukuthi we have about 10 questions. So my first question kunina umbuzo nje oqala engizobuza ukuthi ke yini i-Human Rights Day? What is a Human Rights Day? Ngicela ukunikeza ama options before niphendule. Option number 1 uthi ke Human Rights Day is a day to celebrate South Africa's independence, right? And then option number 2 uthi is a day to commemorate the Sharpeville massacre and promote human rights. And then number 3 uthi it's a day to honor Nelson Mandela's birthday. Eyiphi lezi mina enibona ukuthi We say A. Le. So A is to celebrate South Africa's independence. Yes. Okay. Uthini lapho mfakathi? Let's not be Okay. A day to commemorate the Sharpeville massacre and promote human rights. No, Okay. no. I'm wrong, eh? No. No. So you're saying it's A It's and A. you're saying it's B. You're wrong, It's Miss. A. No, akekho wrong. Ngizosho ekugcineni ukuthi ubani uthini. And then question number 2, which of the following is a fundamental human right? So okuyikuphi ke la okuchaza ukuthi kahle kahle lawa ke wona amalungelo esinawo. Umuntu ngabe unelungelo lokuvota, right to vote, right to education, ilungelo lokuthi ufunde, right to own a property. Lapho khona uzoba nelungelo lokuthi nawe ungakwazi ukuthi uzakhele, or all of the above. All of the above. Uthini wena mfakathi? Amalungelo ngaba chaza ukuthi unelungelo lokuthi ungavota, ungafunda noma own property. Noma konke lokho ngenhle kona. Ngiyikona konke mina. Okay. All of the above? Yeah. Okay, cool. We move to our question number 3. What is the name of the document that outlines the fundamental human rights and freedom in South Africa? Is it the Constitution, the Bill of Rights, the Human Rights Charter, the Freedom Charter? Bill of Rights. Bill of Rights. Yeah. Okay. So, nobody nivumelana ngo B. Yes. Okay. We move now to question number 4. Which organization is responsible for promoting and protecting human rights globally? Is it United Nations, African Union, South African Human Rights Commission, or Amnesty International? A. So it's A. Uthini yakho baba? Yes, A. A. Okay. Angiyayithanda ke lezi lamani ngathi ziza kahle manje ngoba siyavumelana ngisho ukuthi right. What was wrong? Okay. So, and then the question here to Enyege izothi, what is the theme of Human Rights Day in South Africa? Is it to promote equality and fairness, or to celebrate diversity and inclusion, or remembering the past and building the future, or it varies each year? You see, man. Okay. It varies each year. It varies each year. Yes. Okay. So, ngabe kugqugquzela ukulingana kwabantu noma ngabe okay ukukhumbula osekwadlula. Yes. Okay, so uthi C wena mfowethu Varies each year. it varies each year. Okay, kuya ngonyaka lo suke sikuwona. Yeah. Okay. Oh, ngiyaphetha mina nami ngicela. Oh, so uthi C now. Ngithe usi mina. And I mean uthi number 4 varies each year. Yes. So uhamba no number 4. Athi yeah. Okay, yeah. Number 4 is number 4. So, what is the theme of Human Rights Day in South Africa? Is it to promote equality and fairness, Yes. celebrate diversity and inclusion, remembering the past, building the future, or it varies every year? Ngithe usi mina ngingazi. Okay. No, it's fine. It's all good. It's all good. Phela angashintsha yena mina ngithe usi It's mina. all good.
Okay, now we are moving to okay, let's go back to ama answers lawa alimbuzo 5 sazobuya futhi siqedele mina. So answer number 1 u-A, answer number 1 I mean u-B, what a day to commemorate the Sharpeville massacre and promote human rights. Ubusho kanjalo. Oh. Sebengasho kanjalo. And then answer number 2 ukuthi all of the above, mawukuthi uyakhumbula all of the above la bekade ubuzwe ukuthi which of the following is fundamental human rights, right? That's a right to vote, right to right to education, right to property, and all of the above. Nobabili say all of the above. So you got right. No, it's all of the above. And then nangu Bill of Rights now khumbula ukuthi nokuthole nobabili futhi nawo. Yes. Bill of Rights, yes. United Nations futhi nawo nokuthole nobabili. And then number 5 uthe wena usiwe as uD. Okusho ukuthi ke it varies each year kuya ngalowo nyaka. Yes. Uyitholile wena mfowethu. Yes. Sesithi la sikhona nathi yabona sibe nenhlanhla sathola iLearn Mgungundlovu FM. La sikhona sime nabo bebesibuza ngemibuzo noma bengazi bona ukuthi sivele umkhuhlane kodwa sithi ngesikhonze ngoba umkhuhlane osivelele sithi kodwa kuhleni nabo basiduduza sinaza siduduzeke umkhuhlane FM usibona uyasithanda umkhuhlane usithande kodwa noma usikhonzile nje ayi sithi nje nathina dudu nina wotiba akwehlanga nje sibazana. Njengoba nizela ke balelo Mgungundlovu FM behleli ke nezinsizwa la zakwaSiba masikane yesa kwamasikane njengoba sebebikeleke nokuthi kunomkhuhlane ovelile ekhaya okuyisifo imndeni ke ngathi ngaduduzeka kodwa ke iparticipation yenu bafethu siyayibonga kakhulu ezoMgungundlovu FM njengoba bengishilo ukuthi nguAndile wakandwandwe from Mgungundlovu FM 107.6 FM the sound of choice of KZN capital sila emakethe eMgungundlovu besibuza kabantu ukuthi ngabe banolwazi olungakanani Human Rights Day. Siyabonga kakhulu ukubona wonke umuntu olalela uMgungundlovu FM lapha kwi app yakho ungakwazi ukuyi-download i-app, you go to Play Store wakho ubhala ukuthi Mgungundlovu FM bese uyayi-download i-app. Kanti online uyasithola futhi noma sithi nje uyakwazi ukustream ungene ku-Google ubhala ukuthi Mgungundlovu FM and then ustream usithola kulawo ma-platform lawo. Siyabonga kakhulu. For now, let's just say cheers.